Amaphoyisa agcine emnqobe ngokumdubula umshayeli weloli nokubonakale kwenye yamavidiyo edudula kwasani ngeloli lakhe lomsebenzi eshayisa imoto ebezise eceleni komgwaqo kanye nabantu abebehambe eceleni komgwaqo ngemva kokuba engabonanga ngasolinye nomqashi wakhe. Mbukelo we-Primecast Africa TV ngiyakubingelela kanti mina elami igama nginguletha ukuhlengwa kadladla. Udaba esikuphathele lona nokuyilona oselithela hamba phambili udaba olubika ukuthi amaphoyisa agcine emnqobe ngokumdubula umshayeli weloli nokusolakala ukuthi ungowaseMalawi ngokudabuka nokubonakala ividiyo yakhe esabalele ey'nkundleni zokuxhumana eqoshwe ngohlobo lwekhamera engu-CCTV footage lapho khona kuvela ukuthi lo mshayeli ube nokungaboni ngasolinye nomqashi wakhe nalapho khona bese ethukuthela wathatha khona i-truck ngokungemvume wahamba elishayisa kwasani esemgwaqeni nokubonakala kule vidiyo edudula-ke uhlobo lwey'moto ebezise eceleni komgwaqo kubalwa nabantu ebebehambela eceleni komgwaqo. Kanti lesi sigameko senzeke emgwaqeni u-Underwood Road ngaku-M13 kwale noma amaphoyisa asemlaza uphiko le-K9 unit esezama ukumvimba kepha nawo wahlanganise nesimo washayisana nemoto yamaphoyisa kanti amaphoyisa bese ephoqeleka ukuthi adubule imoto lona lelilo lebehamba ngalo ngenhloso yokulumisa kanti naye umshayeli ubese ethola imhuzukwana wabese ephuthunyiswa esibhedlela ukolashwa amanxeba. Bukele i-Primecast Africa TV kanti uma uyaqala ungena kule YouTube channel ungakhohlwa uncofoze like, follow, subscribe ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo.